Lezi indaba zehora lesikhombisa sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli. Bukela nazi ezinohlonze kusihlwa nje. Ingonyama uMisuzulu kaZwelithini seyizwakalisa ukuzithoba esizweni kulandela ukusabalala ezinkundleni zokuxhumana komfanekiso oqoshwe ngomakhalekhukhwini lapho ingonyama izwakala ikhuluma amagama alumelayo wabhekise kuNdlunkulu wayo wesithathu uNomzamo Myeni. We are required to take step and decisive action to safeguard public money while maintaining service delivery. Ungqongqoshe wezemali uEnoch Godongwana usevikele isinqumo somgcinimafa sokugodla kwesikhashana kwemali yomasipala abangama-69 abehlulekile ukulandela umthetho olawula ukuphathwa kwemali yomasipala. Bail granted in respect of accused 1 in 3 in the amount of 50,000 rand. Badedelwe ngebheyili eyinkulungwane ezingama-50 zamarandi umuntu ngamunye owayengomphathi kumasipala waseKuruleni uImogen Mashazi kanye nenhloko yezisebenzi samiswe emkhandlwini uLinda Xhasheka. Kanoma sibheke kwezemidlalo iSAFA isiyichithile imibiko eqagule ukuthi umqeqeshi weBafana Bafana Hugo Broos useshiyile njengomqeqeshi weqembu lesizwe. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni zehora lesikhombisa kusihlwa igama lami nginguDaud Phungula kanti uza kwethu ositolekela ngolimi lwezimpawu sinovuyo Fihlane mbukeli ake singene kuzo ezihamba phambili kusihlwa nje. Ingonyama uMisuzulu kaZwelithini seyizwakalisa ukuzithoba esizweni kulandela ukusabalala ezinkundleni zokuxhumana komfanekiso oqoshiwe wevideo lapho ingonyama izwakala ikhuluma amagama alumelayo iwabhekise kuNdlunkulu wayo wesithathu uNomzamo Myeni. Ngokwesitatimende esishicilelwe iNdlunkulu iyavuma ukuthi okwenziwe ingonyama bengafanele kanti futhi kuyichilo eNdlunkulu. Ingonyama iphinde izwakalisa ukushweleza kwayo nasebandleni lamaNazaretha ngamazwi alumelayo ebewabhekise kumholi webandla. iNdlunkulu isixwayise nalabo abaqhubeka nokusabalalisa ivideo ngokuthi kuzofanele bagweme ukwenza lokho. Ungqongqoshe wezemali uEnoch Godongwana usivikeleke isinqumo somgcinimafa sokugodla kwesikhashana kwemali yomasipala abangama-69 abehlulekile ukulandela umthetho olawula ukuphathwa kwemali yomasipala. To take step and decisive action to safeguard public money while maintaining service delivery. Ungqongqoshe wezemali uEnoch Godongwana ugcizelele ukuthi isinqumo sokugodla kwemali yabanye omasipala akuhlosiwe ngaso ukubajezisa kepha lokhu kuyindlela yokuqinisekisa ukuthi bayayithobela imithetho yokusebenza kwemali yomasipala. These municipalities owe 1.7 billion rand as at the end of February to pension funds. In other words, they deduct money from the employees of the municipality but do not transfer that money to the pension fund. In other words, when the worker goes into pension, there's a problem in paying his or her pension fund. Uthi abanye omasipala bephula imithetho yokusebenza kwemali yabo bephindelela kanti kunesidingo esiphuthumayo sokuthi kuxazululwe izinselele zokwentuleka kwamakhono. Had got nothing to do with the equitable share. It has got to do with simple non-compliance and incompetence. Nsekisa ukuthi umgcinimafa useqalile ukuhlolisisa iminyango kahulumeni kanti leyo ezotholakala ingalandeli imigomo ingase ithole izincwadi zesixwayiso maduze. Kusenjalo ikomiti lePhalamende elibhekele zokubusa ngokubambisana nokusebenza kwemali zomphakathi lithi umasipala waseMpendle usesimweni esinzima futhi udinga usizo ngokusheshsha ukuze ulungise izinkinga zemali. Ukungenelela kulo masipala kulandela isinqumo esithathwe umkhandlu wesifundazwe ukuthi kusetshenziswe isigaba somthetho sisekelo usection 139(1)b ngemuva kokuqhubeka kwezinkinga kulo masipala. Isinqumo sisukela ekuhlulekeni kukamasipala ukuthi uthathe izinqumo nokwenza umsebenzi nokungakwazi ukuqoka uActing Chief Financial Officer kulo masipala.
kanye nokungabikho kohlelo lokuthathela izinyathelo abangenzi kahle kulo masipala. Umasipala usuhlulekile ukukhokhela izisebenzi ezingaphezulu kwa-100 amaholo azo kanye nosomabhizinisi abanikeza lo masipala izinsiza isikhathi esiyizinyanga ezintathu. Sithola sikulesimo esibhekene naso sokungaholi kuze kube inyanga ezingaphezulu kwa3 zintathu inyanga manje ezigcwele sabasebenzi singayitholile imhlomulo yethu. Manje lento iya-affecta kakhulu ngoba imoto ezinye sezami sezirephoseziwe. Umuzi namanje ukuline up ukuthi uhambe because ngiyahluleka manje ukhokha ibhoni. I-office enginalo liya-renta ngikoleta u-34,000. Ikomiti lephalamende livakashele lo masipala ngolwesihlanu. Kuneyinkinga eziningi, ezinye zalezo inkinga ukuthi umasipala belungekho uzinzo kwezepolitiki, kwashaya umeya ngevote of no confidence, kwaba khona ukuxukuzela kwesimo ngaphakathi. Ngaphezulu kwalokho ibudget yabo is an unfunded budget, ibudget basebenzisa imali abangenayo. Londi Khadebe, SABC News, eMbendle. Abameli bowayengumphathi kumkhandlu dolobha ekuruleni i-Imogen Mashazi bathi amacala enkohlakalo atheswe wona awanasiseko. uMashazi ke nabanye abathathu asolwa nabo uKhemi Bihari, Olinda Xasheka kanye noJulius Mkhwanazi abamiswe emsebenzini ekuruleni babhekene ke nezinsolo zamacala enkohlakalo. Icala labo lihlehliselwe uncwaba ukuze kuqhutshekwe nophenyo. Kumasipala wasekuruleni u-Imogen Mashazi, isikhulu sezomthetho esisamisiwe uKhemi Bihari, inhloko yezisebenzi emisiwe uLinda Xasheka kanye nephini lenhloko ye-EMPD elisamisiwe uJulius Mkhwanazi basolwa ngenkohlakalo. Umbuso usola ukuthi bahlomula ngokukhushulelwa imiholo ngokungemthetho ngo-2023. uMashazi ke kanye noXasheka badedelwe ngebheli namhlanje. Umbuso ke awusiphikisanga isicelo sabo. In respect of accused 1 and 3 in the amount of 50,000 rand and on the following conditions. The first condition, accused 1 and 3, and in respect of accused 3, if she is in possession of proper documents, to surrender same to the investigating officer. Umbuso uthi ukukhushulelwa kweholo labo kwenziwa ngale kokuthi kugunyazwe umkhandlu. They basically is very vague to just say that there might have been some agreement, but they don't say exactly how the agreements were reached and whether Maatlaan did receive any monies from this so-called corruption activity that took place. Umshushisi ke uphinde wasola ukuthi uMashazi wahlomlisa labo okuyibona abamisa uhlelo lokuqondiswa kwezigwegwe kukaMkhwanazi. Uphenyo lwangaphakathi luthole ukuthi wathola izimoto kusomabhizinisi uVuskhet Mahlala waphinde wazibhalisa ngokungemthetho ngaphansi kwamaphoyisa omkhandlu wasekuruleni. Maatlaan was just a part of that committee, but there were 14 people, including the mayor, on that sitting. So it's also strange to me, why didn't they charge the mayor then and the rest of the people? Abasolwa ke bazobuyela enkantolo ngoNcwaba. Isithangami sekhomishana kaMadlanga sizwe ngeinsolo zobufakazi bokuthi uAdvocate Andrea Johnson ngesikhathi sasebenza ngaphansi kophiko olushushisa ngamacala omphakathi wakwenza okuphambene nomthetho ngokubhotshozela kwakhe uMajor General Feroz Khan ngodaba olwaluyisikhalo esasifakwe ngaye. You see now? You call me general. No, don't shout at me. You call me general. You don't call me Khan. I'm not your friend. I'm your commander. Do not address me as Khan. Am I clear to you? Lenkulumo ingxenye yegameko zango-2018 lapho uBrigadier Phetla kayefaka khona isikhalazo sokushaya ngokumelene noMajor General Feroz Khan. Lesikhalazo sobugebengu sagcina sifinyelele entathelini uBarry Bateman nowagcina ekudlulisela kuJohnson. uJohnson wabesethumela isikhalazo kuKhan ngenhloso yokukhipha isitatimende sesexwayiso esebenzisa uWitness O. Indlela yenza ngayo uJohnson yayingenabo ubulungiswa. The female caller requested a personal email address and she complied. The colonel told us that the female caller told her that she would send her email
an email, and the contents of the email must be given to General Khan. And thereafter, the colonel must delete the email. Komishana kudalulwe nenzolo zokungayiphathi kahle ka-Advocate Johnson nokuyizinzolo ezayifinyelela kwaye ngumphathi wama-Hawks uGeneral Libye nowaye ngumphathi we-NPA uAdvocate Batowi. The very same thing that we are accusing or saying Advocate Johnson did by supplying a person of interest with a copy of a docket. Witness O uyivumile igameko ngenkathi ethula ubufakazi. I'm confident that the person I spoke to on General Khan's phone on 4 July was Advocate Johnson, and that she's the person who sent me the email, instructed me to give the contents of the email to General Khan and delete the email thereafter. Isithangami sekomishana sizoqhubeka ngomsombuluko. Mbukele sathi shelele eyitolo siyabuya nezinye izindaba ungayindawo. Mbukela sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena sikukhumbuza ukuthi le indaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus. Ngena kuzo kuzicinge ngamagama athi SABC izindaba la kanjani uzozithola ngomjalo bazo. Abaphathi bendawo yokucima ukoma eNyobeni eEastern Cape bathole inkantolo benecala maqondana nesehlakalo esenzeka ngo-2022 ngesikhathi kushona izingane kuleya ndawo. Iqebenge lithi uVuyokazi Ndevu akakwazi ukuma ngokuba zayengekho xeshikweni kusenzeka isiganeko sentlekele yaseNyobeni. Njeba nguye umnini wendawo yentselo kwaye yonke into yenzeka khona nguye kumele athwaliswe uxanduva. Ikwafumanise ukuba umyeni wakhe usiyakhangela nobengomenejala wayeqhutywe kukwenza imali ngolwasuku engakhathalelanga ukhuseleko lwabantu. Olipolisa uSergeant Thabisa Kondile ufunyaniswe ehlulekile ukunyanzelisa umthetho. Ibhodi ejongene nentengiso yotywala yona ithe inkundla khange izihoye izikhalazo zabahlali ngeziganeko ezenzeka kulaa ndawo yentselo eNyobeni. The record of these proceedings is to be submitted to the Director of Public Prosecutions in terms of Section 17, subsection 2 of the Inquest Act 58 of 1959, forthwith or as soon as a complete record of the proceedings has been transcribed. Ukanti abazali ababhujelwa ngabantwana bathi ingalo yomthetho ize ingahleki nanye ehlekisayo kwabo babandekanyekayo. Noxa kusebuhlungu kodwa ke akuphelelanga apha sisezawubheka phambili ukuqiniseka into kubana batshajwe. Umanejala waseNyobeni usiyakhangela umile ngokuthi akanatyala. Yona nto besilindele ba uzawuyenza ayondintsha asiyothuki nandethelepha into besilindele ba uzawuyenza. Anizukuthi ngokwenzekileyo ndiyazisola uba mna ndinesandla ndandingekho. Awayesayi kuba ngumsebenzi eNyobeni uThembisa Diko uthi usafaka naye imilomo namagqwetha akhe. Abongile Yankis kwiindaba ze-SABC kuGompo City. Icala lokukhwabanisa nenkohlakalo elibhekene nowayengungqongqoshe wezamabhizinisi ombuso uMalusi Gigaba nabane asolwa nabo lihlehliselo mhla zingama-23 kuMfumfu. Kanti abasolwa ngokungaphathi ngendlela efanele inqubo yamathenda kanye nokuhlomulisa abathile ngeyinkontileka okwaholela ekutheni inkampani iTransnet ilahlekelwe imali engango-54 billion wamarandi. Dr. Gigaba's innocence, like we've said from the beginning, since inception of the matter. I have gone through parts of the docket, not all of it. I just wanted to make sure at this stage that I can access the docket and all the files contained therein, which I can do. I still need access to the server separate to the docket. And from my preliminary view of looking at everything, I still maintain Dr. Gigaba's innocence. On the 23rd, this matter will postpone to the 25th of October to further assess on the progress of this comparison and if there are other issues pertaining to the disclosure that they wish to address. But all in all, we are hoping by March, which is one of the dates that has been set, everything would have been resolved
and we'll be ready for trial. Umkhandlu Dolobha iGoli usoqinisa izinhlelo zawo zokulwisana nokuhwebelana okungekho emthethweni okwenza kuwo kanye nokuqinisekisa ukuthi uyathotshelwa umthetho. Imeya yaseGoli uDada Morero behola uhlelo lwanamhlanje ephelezelwa ke ngamanye amalungu ekomiti lakhe kanye nezikhulu zomkhandlu Dolobha. Empondo zamnenke amaphoyisa omgwaqo eGoli njengoba laba badayisa emgwaqeni ngokungemthetho bathe bethi phapha kwabe sekushile njengoba ithelo nokunye kuthathwa kwayogqishwe emavenini abanye bakhalelwa amasongo kasigonyela. Imeya yomkhandlu waseGoli uDada Morero uthi ikhona indlela zokuthi laba badayisa emgwaqeni badayise ngokusemthethweni. They have to comply to the bylaws because we have given them space, we've allocated them, we've given them their smart card, but still they went to trade in a place that is not designated for trading. Izikhulu kahulumeni emkhandlwini zithi kubalekile ukuthi ihlonishwe imithetho yedolobha ukuze kususe wonke amanikiniki lawa kanti nali idolobha liphephe ngoba phela nezigcwele makunesinyokotho azibekile phansi. It has a bad impact actually in terms of issues of safety in the city. Having people who are not law abiding, who are not complying in terms of services in the city, in terms of the bylaws in the city. Laba kule ndawo abadayisa kuzo bathi bayafisa ukulandela yonke imigudu efanele kodwa uma befaka icelo umkhandlu uthula du kucweba iziziba. The streets, and then we had to go away, and then we moved to shops. We sell second-hand clothing, so I applied already for a stall because they were pushing us to go for a stall. So I applied for the stall, and then they sent me a message saying I'm on a waiting list. Igama lami nguCalvin wakwaDludla endabeni ze-SABC ngibika ngiseGoli. Kanoma sibheke kwezemidlalo inhlangano esingethe ibhola likanobhutshuzwayo eNingizimu Afrika iSAFA isichithile imibiko eqagula ukuthi umqeqeshi weBafana Hugo Broos useshile njengomqeqeshi weqembu lesizwe. uBroos utshele isiteshi somsakazo sangakubo eBelgium ukuthi ngeke saqhubeka njengomqeqeshi weBafana. iSAFA isikhipha istatement sithi uBroos akayindawo futhi ulendele uthabuye kuleli ngasekupheleni kwalenyanga. iSAFA ithi nangaphambilini kwakwaba khona namahlebezi afana nalawo ngesikhathi eHoli Bafana kumqhudelwano weAFCON eIvory Coast ngo-2023 lapho iBafana yazuza khona indondo yethusi. Amahlebezi ayethu uBroos usazocija iqembu lesizwe laseTunisia. uBroos usanda ukuzakhela ugazi kubalandeli ngokufaka iBafana kumqhudelwano wendebe yomhlaba eqhubeka eMelika naseCanada kanye naseMexico lapho iBafana ifinyelele khona kokuqala esigabeni somkhumula jersey. Trying to find a way forward. It's fallen once again to Maseko! And this time it sticks! uHugo Broos ukwaziwa lesuthi ngeke saqhubeka njengomqeqeshi weqembu lesizwe kodwa ngakubhekisisa uma kwenzeka efuna lesinye isikhala. Ezidabeni ze-SABC ngikuMbuso Mkhize. Kanoma sihlabela phambili iSpain sithi simhlonipha kakhulu nozinti weBelgium uThibaut Courtois futhi leli qembu liyazi ukuthi kumele lidala amathuba amaningi uma lizoba ke nethuba lokuguqisa iBelgium emidlalweni wama-quarter final namhlanje ebusuku eLos Angeles eMelika. Umdlali ke waseSpain uPablo Gavi uthi ke uCourtois ungomunye konozinti abahlonishwayo emlandweni omdlalo kanti komgadli weSpain uMikel Oyarzabal yena ke uthi unethemba lokuthi bazothola ke lonozinti engekho emgqiqweni namhlanje. Lo mdlalo ke uqhatha iqembu edlala kahle kanye ke nalelo elinokuzethemba ngemva kokuguqisa iqembu ke elingosokhaya iMelika ngamagoli ke amane kwelilodwa emdlalweni walo okugcina. iSpain ke sona asikaze siguqise emdlalweni engama-35. Lo mdlalo uzoqala ngehora lesishagalolunye ngokwesikhathi salapha eNingizimu Afrika. Bokelo masibuye esitolo ke sizobe sikuphathela umhlahlo wesimo sezulu nesangoma sezulu umkhushula Msimanga. Kwayintokozo mbukeli ukuthi siphinde sihlangana njengoba sisho sithi kusehlwa khona lamathuba amancane emvula kakhulukazi ke ogunyo lingaseningizimu uyongana lapho kwaZulu Natal kanjalo nasengxenyeni ke eseningizimu lapha ko Richards Bay ngale kwaloko lingathanda ukubalela mawungena enkabeni kanjalo nasengxenyeni ke esenyakatho kanti masihlabela phambili siyobheka ke osuku lakusasa ngivumele ngisho ngithi ke silindele ukuthi sikaze ngamafu ngapha ngaseningizimu nokho libalela kodwa mawungena ko Aphindini aqhubela amathuba amakhulu emvula kakhulukazi ogunyo ose Eastern Cape uyongana lapha kwaZulu Natal ngale kwaloko angamancane mawungena enkabeni
emhlabeni kwaZulu-Natal uyongena phansi lapha Eastern Cape sisho sithi ke kwezinye indawo lingasikaza ngamafu ongena ke ikakhulukazi enyakatho liye ngokubalela kanti ke masihamba siyobheka ke isixwayiso sakusasa South African Weather Service isixwayiso sesigaba sokuqala mongene oguneni lapha kwaZulu-Natal uyongena ngaseningizimu kwaZulu-Natal imvula ephelezela ukuduma ongahambisana nje nomngozi sihlabele phambili siyobheka amazinga aphansi naphezulu ngokwefundazwe ngivumele ngisho ngithi ke lapha eGauteng kabanda ngempela kuzo zonke indawo ekuseni emini nokho akufani ngathanda ukuba phakathi sambe siyongena ikakhulukazi engxenyeni ke esenyakatho sisho sithi nakhona kuyabanda nje ngokuphakathi ekuseni ngale kwaloko kufudumala emini mongena ko lephalali yongena ko Mesina siyongena nako Paraporo ko Tzanini siyongena eMpumalanga sisho sithi ke isenjalo indaba mongena yiqanda qo mongena kwezinye indawo kuyabanda nje ekuseni kodwa emini nokho akufani kodwa kufudumala mongena lapho koSikukuza sihambe siyongena ikakhulukazi kwaZulu-Natal sisho sithi lobe libafazi beduba inyama usuku lonke lapho kwaZulu-Natal kubande nje ekuseni nasemini ngathanda nje ukubanda lapha ko Underberg obhulwa likubuza ukuthi majazi makunokho lingaba phakathi mongena kona ngoma siyongena Eastern Cape benjalo indaba nakhona lothanda ukuqubala nakhona kuyabanda nje ekuseni likubuza ukuthi majazi mangaki nasemini kuso sonke isifundazwe kuyabanda lapha Eastern Cape siyongena ke ikakhulukazi lapha entshonalanga koloni nakhona sikalindela ukuthi ke kuthande nje ukubanda kuzo zonke indawo ekuseni nokho emini akufani ke kodwa kungabanda ngokuphakathi koFrededal ngathanda nje ukuthi libe phakathi sihambe siyongena ke enyakatho koloni sisho sithi nakhona ngathanda nje ukubanda ekuseni emini nokho lithanda ukuba phakathi mongena koSpringbok kuyongena koApindini sihambe siyongena koLaseFrestata ngivumele ngithi nakhona kuyabanda kakhulukazi ke ekuseni nasemini lingathanda ukuba phakathi kanjalo nalapho koNorth West ngathanda nje ukuthi libe phakathi mohamba uyobheka ekhathini zasemini mbukela ngivumele ngithi ke ngiyathatha indawo bene ubusuku obuhle. Mbukeli ke sizibeka lapha bese kuphathele zona ke namhlanje mbukeli usale kahle.